Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Igcine iqokiwe imeya yeTheku. Kusolwa isandla semfene ngenkinga kagesi eMgungundlovu. Bakhala ngokuqashwa bakhubazekile eminyangweni kahulumeni. Izindaba ze1KZN TV uzifundelwa Siyabonga wakaduma nina bezulu lidume esandlwane siyakhuleka. Ukhethwe wangancintisana namuntu kwesobmeya kamasipala iTheku uCyril Xaba we-ANC. Ukukhethwa kwakhe kulandela ukuthi kwesule uMxolisi Khawunda kulesikhundla emva kokhetho njengoba kumanje eseyilungu le-NCOP. Ukuhlala kwalomhlangano obuyispecially kuqale ngehora le-10 ekseni kwaphothulwa ngelokuqala. Izinto ezenzakalile amaqembu abelokhu ecela ikhefu ukuyokhokhasa ngezinqumo okumele bayithathe noma ngegama lomuntu okumele bamphakamise. Ekugcineni ukhansela Zandile Myeni ongusekela meya kumasipala iTheku we-NFP uyena ogcina ephakamisa igama kaCyril Xaba. Isiphakamiso sikaMyeni sibe sesisekelwa uNkosenhle Madlala we-ANC. Emva kwalokho ikhansela Action SA uZwakele Mnqango ube seyiphakamisa igama likaThabani Mthethwa ongumholi wekhasi DA khona eThekwini wesekelwa uMusa Kubheka waye-Action SA. Kodwa uMthethwa we-DA usinqabele leso siphakamiso wathi i-Action SA bengakazi ikhulume naye mayelana nalokho. Ngalokho uXaba ube sekhethwa waba umeya ngale kokuncintisana namuntu. Ekhuluma nabezindaba emva kokuthula inkulumo yakhe kade ekhethiwe uXaba uveza ukuthi uzimisele ukusebenzisana neziphathimandla zalomkhandlu ukuze yonke into izohamba ngohlelo ikakhulukazi ukuye emphakathini. Ngizosebenza ngokuyikhandla ekutheni konke lokhu esibona ukuthi singakwenza together uxazulula ezinye zezinselele and uyenze angizilela njengomuntu olethe ixazululo and kodwa ngicabanga ukuthi ukusebenza ngokubambisana ne-leadership ekhona lapha kumasipala no-city manager kanye nabonke asebenzisana nabo singakwenza ukuthi kube possible. Okunye akuvezile ngesikhathi ethule inkulumo yakhe uveza ukuthi bazimisele nokuthuthukisa ingqalasizinda okuyiyona ebonakalisa inkinga edolobheni laseThekwini kanjalo nenkinga yamanzi. Ngibe nethuba futhi lokuthi besibuke naye olukhonjana u-city manager ama-performance agreements asayinwayo lapha kakhulukazi senior management because i-performance agreement ezomtshela ukuthi umsebenzi ekuthiwa uzokwenziwa uzokwenza yini. Ngoba uma bevumelene ukuthi umsebenzi awenziwe kanti akekho umuntu onikezwe i-responsibility kwi-performance management should lo msebenzi ngeke uzwenziwe. So okusho ukuthi nayo ke leyo IDP would not be worth the paper that it is written on. Amaqembu ezepolitiki akwamukele ukhetho kaXaba. Kudebokho Sibisi wezindaba ze1KZN TV kuChannel 261 ngiseThekwini. Kusolwa isandla semfene ngokuhamba kagesi edolobheni uMgungundlovu. Zibukeka zenyuka izingqinamba eziphathelene nengqalasizinda yagesi kanye namanzi kumasipala uMsunduzi njengoba ke ingxenye yedolobha isale ingenagesi izinsuku eziningi kamuva nje. Amalungu omkhandlu kulomasipala athi ke kuyaxaka lokhu njengoba kutshalwe imali eningi ekulungiseni lengqalasizinda. Imeya yomasipala uMsunduzi uMzimkhulu Thebola uthi uphenyo lwakamumva liveza ukuthi kucekelwe phansi ingqalasizinda yagesi okuholele ekutheni ungabikho kwingxenye yedolobha. Uthi kwashiswa izintambo ezinkulu ezihamba ngaphansi komhlaba kwaphinde kwaqhunyiswa namapayipi amanzi kwaba inhlekelele. Makuba nale outage uphenyo lwethu sithe masifuna ukuthi inkinga kuphi sathola ukuthi bekuyivandalism intambo zethu zishisiwe azebiwe hayi nanokuthi futhi zilimele ngoba zindala
zashiswa. Akukhona futhi ukuthi ngoba kunenkinga ethile kodwa kunesandla esithile esikhona. Ngoba kukhona la kuyenyuswa ipressure nje amanzi eqhuma amapipe ethu. Kube khona la kuyovalwa khona ivalve esehlathini ongakazi uzucabanga nokuthi kunomuntu ongazi ukuthi kunevalve lapho. uThebola uthi basola ukuthi kukhona abazama ukuphazamisa ukusebenza kwamasipala. Ngokwethu inkinga yakhe sikufaka ukuthi inkinga esiphelile iminyaka emithathu edlule. Sifaka imali eningi kakhulu ukulungisa ingqalasizinda yethu kagesi, so asinayo asiphathwa amakhanda ngendaba yokuhambisa ugesi kubantu manje. Ngempela makukhona inkinga kusuke kuyi-technical problem enzakala noma ikuphi. Ingakho kubalula ukusheshe siresponde kodwa lena ibe ngaphezulu kwethu. Owedi emkhandlwini umsunduzi uRoss Strachan naye uthi kunesandla sinoboya kulento. After elections and with all the emotions and all the political tension, there has been definite indications of alleged sabotage within our electricity as well as water to a degree, and just general infrastructure and municipal assets around the city. Obviously, in the last 2 weeks, we've had general outages that have put business out for a very long time. Businesses haven't been able to operate. The Premier's office, as well as Natalia, have been out for a week and a half. I think they're back now. But it's ongoing. I mean, even in the suburbs now, we're experiencing a situation where there are faults and electricity failures on a daily basis, and sometimes going on for 3 days. Yes, we're battling with capacity within our electricity department. Yes, we need to capacitate our electricity department, but our officials are running off their feet daily, 24/7, trying to keep up with all these electricity outages that seem to be either sabotage, vandalism, or etc. We definitely believe that immediately we need to get some intelligence on the ground. uThebola uthi bavule icala emaphoyiseni ezindabeni ze1KZN TV nguAnda Dube kusemgongondlovu. Bakhala ngokungaqasheki kwabantu abakhubazekile abesikhungo esihlinzeka ngamakhono abantu abakhubazekile i-Nominated Organisation esebhomela ugwino seningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Ongumsunguli walesikhungo uZambi Ndwalane uthi ke abakabunayo inhlangano ezobalwela ngokuthi ke baqasheke. Uthi kumnyango wezezisebenza uqinisekisa ukuthi nabo bangabantu abakhubazekile bayaqashwa ikakhulukazi ke kwizikhungo zikahulumeni. Umsunguli wesikhungo esibhekelela abantu abakhubazekile i-Nominated Organisation esebhomela uthi basabhekene nenselelo yokungakwazi ukuthola umsebenzi yize abanye befundile beneziqu zasenyuvesi. Uthi umnyango wezabasebenzi awubabhekeleli ekutheni nabo baqasheke. Asikabi nayo thina into ngathini noma inhlangano strong ekhulumela abantu abakhubazekile kwezomsebenzi. uDepartment of Labour yaxolisa ukusho nje bangembeke nje. uDepartment of Labour unama inspectors. Lama inspectors ikhishiwe umthetho othi kodwa kwathiwa at least u2% of awuqasho kuona yonke indawo yomsebenzi yangaphumeleli yangaphasi. uDepartment of Labour wangabathathi ngisho i-private sector ngisho government ukubuza ukuthi bakuphela istate ngonyaka bakureport nikwazi ukuqasha abantu abangaka abakhubazekile azangaza kwenze lokho. Iqhuba uthi kwezinye izindawo ubona ufika ukuthi ngeke uqasheke ngoba ukhubazekile. I-facility nje yodwa kuqala accommodate umuntu okhubazekile. Uqala esankweni uzofika ngaphakathi. Usuku le-interview la ngiqala khona ngiqoshwa khona ngingaka interview no interview because ngoba ama resource ala ekhaya akakwazi uaccommodate mina. Ukhubazeke ngokuthi akabone emehlweni futhi ongusonhlala kahle kulesikhungo. Uthi kuyinselele enkulu ukukhishwa kwabantwana sebeneminyaka e18 bengakaphothuli isikole ngoba bakwazi ukuqasheka. Baningi kakhulu abantwana abaphuma esikoleni njengoba ikole ezintathu nje ezila ogwini esizisebenzelayo sizibheka kakhulu ezima special schools. Now ama special schools ane system asebenza ngayo ngaphansi kwemithetho yahulumeni engekho right noma favorable to thina esikhubazekile because most yethu iyaphuma lapha engakofika ku18 years. Ngikhulumela abafundi kuma special schools mina ngibe ne benefits ukuthi ngifunde kwilontuzana kwi normal school and ngikwazi ucomplete grade 12 but bona most of them abafiki ka grade 12 because bayahindarisheka kuthiwa mawufika ku18 years kumele uphume esikoleni and basuke befunde ngama levels abakwazi ukuthi baphume ngaphandle bathole imisebenzi.
uthi uyafisa uhulumeni angenelele kakhulu kubantu abakhubazekile. If izinto eziningi uhulumeni ungakwazi ukuthi ubheke ekuthenini abantu abakhubazekile bahlangene kuphi benzani belapho ukwazi ukuthi ubaqhubekise kanjani because banawo ama skills akumina ngedwa abantu kade bekhona beapply for social work I think bebaningi kakhulu kule position engitholile nami not that ukuthi bekuthi mina mhlawumbe bengaphezulu kwabo bonke no ukuthi nje ngikwazile ukuthi ngimithe lawo ama requirements but nabo baningi abakhona lapha abane degree ye social work not yona kuphela futhi namanye ama disciplines so uhulumeni mayengasibheka kakhulu ukuthi sikwazi ukuthi sithuthukise abantu bakithi ngoba sinayo indlela ukuzithuthukisa thina and futhi sikhona sihlangene ndawonye anganiki abantu abaningi isikhathi esiningi abangazi lutho ngathi ukuthi basebenze thina because ekugcineni abakhona ukwazi inkinga zethu. Umunye umzali onomntwana okhubazekile uchaza inselelo yokuthi umntwana wakhe uhlele ekhaya kasebenzi. Ayisinenkinga singabazali. Yebo bayafunda bakufikele ulevel 5 baphume bazohlala ekhaya uma sebesekhaya sebeyinkinga bafuna ukuthi nabo baqashwe bafuna ukusebenza abaqasheki. Lo mbiko beniwethulelo zamando sicele wezindaba ze1KZN TV ngisebhomela. Umphakathi osematigulu emacambini kuward 8 ngaphansi kamasipala eMandeni uvuke umbhejazana wavala umgwaqo ukhala ngamanzi imigwaqo namathuba omsebenzi. Lo mphakathi usola ikhansela la kule ndawo neliphinde libe imeya yaseMandeni uThobani Mdlalose ngokungabenzeli lutho. Amalungu omphakathi wasematigulu evonono kuward 8 ngaphansi kamasipala eMandeni abe nombhikisho avala umgwaqo ekhala ngekhansela eliphinde libe imeya yaseMandeni uThobani Mdlalose kungabenzeli lutho njengomphakathi kwazisi lo mphakathi untula amanzi kanjalo nomgwaqo engemihle. Umdlalose uyimeya aphinda azoba ikhansela eMandeni usiphethe la ku ward 8 into esenza ukuthi size la emgwaqeni siyamfonela ayiphendula ifoni asithembise ajike ngenzi. Okwesibili sike safona bese kuzovotwa simtshela indaba yamanzi sila emgwaqeni wethu ngenxa yezifuno zethu esifuna kubaba wethu ikhansela. Sifikele na izolo asimficanga. Sifikele na izolo samfonela sangamthola efonini. Bafona namaphoyisa agcina ngamthola namhlanje savuka futhi intatha seza la. Ikhalazo zethu esikhala ngazo kakhulukazi amanzi asinawo. Siphuza emfuleni. Ingane azile esikoleni through ukuthi asikwazi sizogeza ngane ekseni. Amanzi ehosheni ayaphela. Uma ngabe ukuthi kunesikhathi bengizohamba ngenikhombisa ihosha lapha esikha khona amanzi ukuthi sikhe udaka kanjani lamanzi. Okwesibili imigwaqo okhona la awugculisini awugculisa inhlobonhlobo. Uma ngabe sitshela ikhansela liyafika lisithembise amahala singazi ukuthi kanti yini ubumaba sambeka esikhundleni simbekela ukuthi izifuno zethu akwazi ukuthi zifezeke. Uma ngabe nengezi kuthina ezabantu esababekayo ukuthi befeze ifiso zethu ukuthi yini angi-understand ukuthi why. Lo mbhikisho walomphakathi ubusungenele usukwini lesibili njengoba abanye bekhala nongawathola amathuba omsebenzi kodwa kukhethwa iphela emasini. Imigwaqo imoto ayingeni emakhaya imigwaqo ayilungisiwe lokho Umdlalose uThobani wasithembisa uvele angizi bathusho kahle ethi le ward nje akezwani nayo. Yavela amathuba kodwa induna yethu bese ingakhethi kuleli side leli ikhetha abantu abaseduze nayo. Nangokuphazamiseka yavula amathuba omsebenzi asuthola umsebenzi nasingomama nala emgwaqeni ayavuleka amathuba asuthola umsebenzi. Lo msebenzi lo ukulungisa emgwaqeni ngoba kuthiwa umsebenzi wabantu abazi intandana abanganabani asuthola umsebenzi. Yilonto ke nje engibikayo. Umasipala waseMandeni uthunyelelwe imibuzo mayelana nalolu daba kodwa wagcina ungazange ubuyele kuyithimba lezindaba kwaze kwashaya isikhathi sokuya emoyeni. Izindabeni ze1KZN TV kubika uThobani Maphumulo ematigulu. Zulu mnyama ndlela zimhlopha sike sithi khulu uqushuwi ngaseyitolo sihlangabeze futhi nezinye masibuya. Sekubingelela ke siyakwamukela mongabe usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko esifolosa ngazo namhlanje. Igcine iqokiwe imeya yeTheku. Kusolwa isandla semfene ngenkinga kagesi eMgungundlovu. Bakhala ngokuqashwa abakhubazekile eminyangweni kahulumeni.
Abenhlangano ehlinzeka ngosizo kwabakhahlanyeziwe izinhlekelele iRed Cross esifundazweni KwaZulu-Natal sebenxuse imiphakathi ukuba iqikelela izinto ezenzayo ukuzigcina ifudumele njengoba elokhu eqhubeke njalo nokuhlasela amakhaza ashubisa umkantsha. Usiyabonga Hlatshwayo ohola lenhlangano esifundazweni uphinde waxwayisa ke ngemlilo lokhu iqhubeke njalo nokudala umonakalo ikakhulukazi ezindaweni ezisemakhaya. Yize-ke kukhalwa ngamakhaza ashubisa umkantsha ahlasela izindawo ezahlukene kuleli kubala nesifundazwe KwaZulu-Natal, abenhlangano ebhekelela ukusiza laba abakhahlanyezwe ngezinhlekelele banxusa umphakathi ukuba ugwema ukuzama ukuzifudumeza ngezinto ezingabeka impilo yakhe engcupheni. Abantu bake bazama ukuzifudumeza ngezindlela ezihlukahlukene. Abanye babasa imlilo, abanye bakha izitofu ezithize, amahitha ukuze bazama ukuthi bazifudumeze. Okuye kuhambe nobungozi kwesinye isikhathi ngoba uthola ukuthi imlilo iyabhebhetheka. Abanye abantu bayazumeka balale umlilo uvutha noma izitofu lezi abazibasayo ukuze bazifudumeze. Selokhu ke uSouth African Weather Services akhipha izixwayiso ziyayiswa emphakathini ukuze umphakathi uzilungiselele ukwazi futhi nokuthi uphephe. Ephawula ngezigameko zokusha kwemjondolo okuvama ukubonakala ngaso lesi sikhathi, uHlatsha uveza ukuthi ke yize zikhona kepha mova nje kakabi ukubonakala umonakalo omkhulu, nathi ke kungenzeka umphakathi usahlala uqaphile futhi ke bayalalela nezixwayiso. Kusukela singenile isikhathi sobusika sesike sazibona imlilo nasezindaweni lapho khona abantu bahlala khona kuthiwa imjondolo khona. Ngenhlanhla nesingakuncoma sibonile ama-firefighters ekwazi ukuthi eyicontain imlilo ekade iba khona ingaze iyenze umonakalo omkhulu kakhulu. Kodwa khona impela ama-incidents esesihloko siwabona kancane kodwa ngenhlanhla uthola ukuthi kuzosha mhlawumbe izindlu mhlawumbe zibe 3 mhlawumbe zibe 2 bese umlilo ukwazi ukuthi ulawuleke ungaze ubhebhetheke kakhulu. Njengoba ke kubonakala ukubhebhetheka kwemililo yequbula nesidalo omkhulu umonakalo kwimfuyo, imizi njalo kunxusa komphakathi ugweme lokhu. Kubalekile ukuthi kukhona esikubiza ngokuthi i-disaster risk reduction ngolimi lwaka-disaster management. Lapho khona sithi kufanele ukuthi sivikele ukuthi noma ngaba yini eqhamukayo engadala inhlekelele kodwa sivikele ukuthi ingabi nomonakalo kakhulu futhi ingamoshi kakhulu. Kufana nokuthi nje ezindaweni eziningi ezihlukahlukene sike sibone sikhule sibona ukuthi abantu bake bashise amabhande. Lokho okwenza ukuthi umlilo uthi mawuqala ubaleka noma makuqala umlilo ungakwazi ukuthi ungene emzini mhlambe lapho kusuke kushise khona ibhande noma lapho kusuke kushise khona ibhande. Lo mbiko ke uhlanganiswe intatheli 1KZN TV eseThekwini uNtomkhona Mvubu wethula umoyeni usamkeliswe kanqulunga ngiseRichards Bay. Njengoba amathuba omsebenzi eyivela kancane eNingizimu Afrika, lokhu ke sekudale ukuthi intsha eningi ihlale emakhaya neziqu. UMasipala Newcastle imema ke yonke intsha ehlele emakhaya neziqu lapho ke kuzoxoxiswana khona ngezindlela ezahlukahlukene zokulekelela laba. Okubekwe eqhulwini ke ukuthuthukiswa kwamakhono, ukuxhumana phakathi kwabo nosomabhizinisi nokuthi ke nje beqasheke eminyangweni kahulumeni nokuthuthukiswa kosomabhizinisi abasafufusa. Kulomcimbi ke obubanjelwe eFarmer Hall kuphinde kwathulwa ke uhlobo lewebsite ezolekelela lentsha ukuba ikwazi ukufaka izicelo zomsebenzi. Liyabuya ithemba kulabo sebephothula iziqu zabo ezahlukene ngaphansi kaMasipala Newcastle, lokhuze emva kokuba lo masipala uqhamuke neso lokuhlanganyela nentsha esineziqu ehlele emakhaya ngokuxoxisana nayo ngezindlela zokuthola amathuba omsebenzi. Namhlanje kume ukwazile ukuthi ubize ama graduates ase Newcastle afundile ahlezi emakhaya neziqu ukuthi azowanikeza isupport ngokuthi abe khona ama structures ngokuhlukahlukana kwama-faculty ukuthi kena ama-faculty athize akasizakala kanjani. Nabanye ke ozakwethu abayi-youth abangosomabhizinisi ukuthi from now on fanele benze kanjani nanokuthi funding if mhlambe bebona ukuthi amathuba omsebenzi vele awatholakali bedecide ukuthi ngcono sivele ukuthi senze njani sivula amabhizinisi. Umeya namhlanje uze nabantu abazositshela ukuthi ikhona ifunding, washela indlela zokuthi izo-applyela kanjani lo funding leyo. Usomlomo walo masipala umntwana uthenga amehlo Zulu uthi lo mcimbi ubuhlelela ukubilekelele intsha ukuze ikwazi ukuthuthukisa iNewcastle. So ubefuna ke ukuthola ke umeya ke njengomasipala ukuthi ke singabalekelela kanjani in terms of ukuthi ukhanda idata. I-database ukuthi wenze njani uzothinta inkampani ngokuhlukana kwaso. Zikwazi ukuthi nangabe zifuna abantu zingene kule data
zikwazi ukuthi ngokuhlukana ngemkhakha bakwazi ukucoshela lo muntu abamdingayo. Kodwa i-initiative kaMeya ukuthi ukusondeza ama-graduates eduze, ukusondeza iy'nkampani ngokuhlukana nokwenza kahulumeni noma ama-private sector, kakhulukazi private sector izokwazi ukuthi nayifuna abantu ibathola kanjani abaseNewcastle. Uqhube ngokuthi kunohlobo lwe-app abalihlelile njengomasipala. I-app leyo eyokuthola ukuthi ngobe kamasipala waseNewcastle uyokubheka nje ukuthi ke nabo kabantu ukuthi even noma umasipala kukhona akubhekayo okuzikhale ezithize sisheshe step in lapha yani sibone into nabo abantu ngoba abaseNewcastle bazokwazi ukuthi ke sondelani ke noma benza ama-interviews sazi ukuthi sithathe abantu baseNewcastle nakhe sikufunayo banayo lento ungalokhu nje ukubhala izinto eziningi. Kanti usihlalo wesigungu sentsha kwi-IFP umncedisi Maphisa uthi kunendlela okumele kulekelelwe ngayo othisha abahleli emakhaya. Isikhalo esikhulu that we see everywhere we go inhlekelele yabantu abangothisha abangasebenzi. Njengoba nje ngila eNewcastle, I will sit down with the premier, give him isithombe that is set engisibonile ukuthi more than 60% of abantu adebela eFarmers Hall njengoba ifully packed othisha abangasebenzi. So lokho kusho ukuthi under his leadership there must be urgent intervention ukulekelela odadewethu nabafowethu abazali babo abadayisa inkomo who spend so much money ukuyobafundisa kodwa bahleze emakhaya. Kubukakaleke nalezi ezinye inhlelo lezi ezenzakala ezikoleni okusuke kufuna kuyo ama-teachers assistant nama-temporary teachers ukuthi yini engenziwa ukuthi lezo inhlelo lezo zibuyele zibe sesimeni esifanele. Thobeka Dladla ezindabeni ze1 KZN TV ngiseNewcastle. Inhlangano engenza inzuzo eMadumelana Foundation ihambele indawo yasemkhandlwini kuWard 12 ngaphansi kaMasipala uMthonjaneni ukuyobacubelela ke ngolwazi oluthinta imikhakha yezemfundo kanjalo namathuba ovula amabhizinisi. Usanele Mhlongo weMadumelana Foundation uthi isimo somnotho siyabheda ngakho ke intsha kumele izame ukuzimela ivula amabhizinisi. Elakuleli libhekene nesibalo esiphezulu sabantu abangasebenzi kakhulukazi intsha. Inhlangano engenza inzuzo iMadumelana Foundation ithi sithatha igxathu lokusiza intsha ngemkhakha engayithatha kanjalo naleyo siyiphothulwe esikhungweni zemfundo ephakeme ngamathuba wamabhizinisi abangawaqala ukuze bakwazi ukuziphilisa njengoba isimo somnotho sibheda kakhulu kuleli. Kubaluleke ngendlela esimanga ukuthi abantu bekwazi ukuhlomula ngolwazi especially nokuyimela ngombusiness because isimo sethu asikho kahle. Somnotho abantu bakwazi ukuyisebenza kodwa abantu bayakwazi ukuba nama skills abangakwazi ukwa transforma beba ama entrepreneur ventures bekwazi ukwakha amabhizinisi ngolwazi abanalo especially kodwa nokuba sondezela nemarket engakwazi ukubasiza ukuze bekwazi ukuyisimamisa ngezamabhizinisi. Njobe ehlele ekhaya akubona bonke abantu njoba sithi nje i-career guidance entrepreneurship skills development because akubona bonke abantu abangakwazi ukuya esikoleni ngokuphelele. Omunye wentshe beyingxenye yomcimbi uSimanga Mkhize uthi lokhu kuzobasiza kakhulu njengoba kungeke baphoqeleke ukuthi bahambele emadolobheni ukuze bathole ulwazi olufana nalolu lwezamabhizinisi. Ekhathini zethu besingenayo into kanje la sithola khona ulwazi kumanje nje siyafunda kodwa asithola ngolwazi ngama-career ukwazi ukuthi ungakwazi ukwenza ini. Ama-career maningi la ngaphandle kodwa uma ngabe sifunda esikoleni sesifunda sitshela ukuthi nje iba udokotela ube yinesi ube uthisha kanti maningi ama-career ahlukahlukene kukhona ama-career kwi-fashion njengoba kade kukhona nosisi abazobe khona bekhuluma ngo-beauty specialist nakho konke lokho. Kuyajabulisa kakhulu futhi ukuthi abantu abasha beza khona la akudingi mhlawumbe ukuthi lokhu behamba beye emazweni ukuze bethole ulwazi olunje. UNoluthando Mthembu wakhona endaweni onenhlangano yokusiza intsha engakwazanga ukuya esikhungweni zemfundo ephakeme uyachaza ngosizo lwabo. Kanjalo nekhansela lendawo kuWard 12 khona emkhandlwini lelichome uphaphe lwegwalagwala lolu hlelo. I-organization isungulwe ngenxa yokuzosiza intsha kakhulukazi laba abangabanalo ithuba lokuba baqhubekele nokufunda kwabo baye emazingeni aphakeme ngenxa mhlambe yezizathu ezihlukahlukene okungaba ama-points angahlangananga kahle, financial reasons noma ke mhlambe ezinye ke izathu ezingagcina zenza umuntu ukuthi engakwazi ukuqhubeka phambili ngemfundo yakhe. So i-youth empowerment program i-program ezile ukuzosiza abantu abasha kanti ke futhi ayigcini lapho iphinde futhi ibavulele namathuba emisebenzi yonke
nje amathuba angaba nawo in terms of business, in terms of life challenges zonke into kanjalo. Umnye kwabatwana khona la endaweni ube sexoxisana ke nami njengokhansela wathi awu manje ke ake sibasondeza abanye abatwana sike sihlabele phambili mhlambe sibuke ukuthi umadumelana na angasasichazele khona okunye nokunye ngeke nikwalekelela emfundweni ekhona namhlanje nomhlaphe ekuzameni kokuthi umuntu maye uphuma noma ko matric egcine mhlambe ekwazi ukuqonda ukuthi ngase akhokhobele ngakuphi ukuvumelana naye. Lapha bekunesikhulumi esisuka kwimikhakha eyahlukene ebezocobelela intsha ngolwazi nebonakala iphume ngomningi bayo ukuzothamela lo mcimbi. Ezindabeni ze-KZN TV kubikuthi abantu maphumulo emkhandlweni. Ake siphinde futhi sihlabena nali khefu siyabuya. Asibingelele siphinde futhi sikwamukele siyithemba lezindaba nazi izihloko esifolo sangazo namhlanje. Igcine iqokiwe imeya yeTheku. Kusolwa isandla semfene ngenkinga kagesi eMgungundlovu. Bakhala ngokuqashwa abakhubazekile eminyangweni kahulumeni. Kuleli qophelo singena sijule engosini zomnotho. Irandi lakuleli liu 18 rand 13 cent maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u19 rand 61 cent maliqhathaniswa neeuro laseEurope liphinde libe u23 rand 19 cent uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani. Igolide ke lona lingu$2,369.70 i-ounce kuthi uwelo ongahluziwe ube u$84.66 i-ounce. iSuperSport United siqinisekisile ukwelula kwezinkontileka zethimba labaqeqeshi nabadlali abambalwa. Umqeqeshi uGavin Hunt usayine inkontileka entsha yeminyaka emibili eqinisekisileke nokho ukuthi uyaqhubeka nomsebenzi wakhe. Iphini lakhe uAndre Aronson nomqeqeshi unozinti uGrant Johnson nabo ke balule izinkontileka zabo ngeminyaka emibili. Abadlali abavuselele izinkontileka uThulan Tyson Hlatshwayo, uGampan Lunga, uGabe Moralo kanye ke noBilal Baloyi. Ake sibhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulomnyama undlela zimhlophe ngeziguqise bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngasi isikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.